Mnganami khamba. Angigrande mnganami. Hey, ubuyaphi? Selokhu phela unyamalela iviki lonke ngize ngithambe nale ntombi yakho isekhe ngikwazi phela. Man mnganami yazi ngithole nje itohana yabona. Manje soloku ngikulu kahle singakho nginyamalela. Tohana. Ngithole nini Tohana manje? Ngithole nje Monday nakhona umuntu nje ovela wangifonela yabo ngithe uthi umlungu uyachasha ngale. So ke ngazama ukudlwana lapha kakho ngithi ngiyokubheka ngangakuthola ke mangizoya le. Manje hola nini? Nje njengoba nawe uzibonela sola nje every Friday kahle kahle namanje sengiholile. Uyazi ukuthi angikusabi ne? Ene ngakushaya mangingathiwe siya. Ngeke. Noma ngathi uyathanda. Uyazi ukuthi nginesibhamu. Singenaphi mayisibhamu masifu? Na. Asingendawo ukuthi nje ngiyakukhumbuza ukuthi isikeli sepower sincike ngakubani. Okay ngiyakuzwa yekho. Yeah. So ke give me my money. Yeyi. Bese ngiyakudubula ngoba ngijwayela kabi ne. Give me my money. Mina bengitshela phela ukuthi siyenza i-challenge la. Challenge?